Anginibingelele nginamukele eNingizimu Afrika yonke kuzona zonke ke inkalo la kufinyelela khona lo mbukiso njengamanje. Okhulumayo indlamlenze intombi indlamlenze nasensizweni the president of the Blue Nation is the king of Maskandi. Bafowethu akukuningi engizocela kunina njengoba ngila. Ngizocela bafowethu ukuthi njengoba sasonke ukuthi inkosi kaMaskandi isithe yaphuma ne date okuyiyona ebone kufanele ukuthi yokudlulisa umculo wayo emphakathini ngomhla ka27. Nizwile kwenzakala ngomhla ka27 November. Iyakhipha indlamlenze. Into ke bafowethu mangabe sithintwe yimina iya trenda nje kakhulu. Ukubani kuthiwa lo yasuku bekusho omunye umuntu uqhamuke nje omunye umuntu uqale belizobhora abanye abaculi bengalikhethi njengosuku olunamandla kodwa ngoba lisho yimina wonke umuntu walithanda ngoba into bafethu mayisi ithe yathintwa yimina isukela nje sizoduma ithandeke ibe nogazi njengoba nibona nje umhla 27 ukuthi uyatrenda nje emculweni kaMaskandi ingenxa yokuthi imina engiqhamuke nalo liyasuku lokuthi ilona okufanele ngidlulise ngalo umculo wami kubantu. Ngiyafisa ke bafethu ukudlulisa ukuthi ngokukhulu nje ukucela ngifisa ukusho ukuthi ngomhla ka27 uphuthume kwaMayimayi kuyobe ku blue yonke into kwaMayimayi uphuthume nase workshop ama CD azobe etholakala eworkshop imonto nemonto izobe idlala iCD yendlamlenze na kwaMayimayi imonto nemonto izobe idlala iCD yendlamlenze ngizwile ukuthi nabanye abaculi bathi bazofika nabo kwaMayimayi bezodayisa ngizwile futhi bamema abantu babo ukuthi abeze kwaMayimayi kubalekile ukuthi bebamema abantu bebamemela ukuzothenga le CD le kakhuzani kuyona ezophuma ngomhla 27 into enhle leyo thanks for ukusimemela nje abantu ukucontributor emculweni wami ningamaciko kukhulu kakhulu lokho ngiyakubonga ngibonga nje angiqedi macika kithi ukuthi usuke ngilikhethile nilipromote ngalendlela nilishubise ngalendlela ngoba vele umsebenzi olindele niyazi ukuthi umsebenzi kakhuzani ngomhla ka27 kobe kuLesihlanu sekumlala kanye kanza kwethu lesho ka27 kubalekile ukuthi uorder kusemanje xhuma nenduna yakho kona kwama branch uye ko Facebook wami ke Instagram wami ucheck lapho nginokupost ukuthi ama branch aphethwe obani kuzona zonke lezo nkalo thinta nje phone noma ungene ko WhatsApp WhatsApp induna usho ukuthi ungabani izokulethela induna la ukhona ufake iorder kusemanje ngoba ishipile kusemanje ngoba mase ziyaphuma isuke isithe ukuba nenani eselibiza kakhulu nanokuthi ngeke uyigarante uma uthi ufuna ukuthola isiphumile uyigarante uthi iyobe sekhona ngoba ama order ngendlela yakhe ijima ngakhona kungapheka ukuthi mhlambe bekuhlelekile so ke ngiyacela abafowethu ukuthi ngomhla ka27 it's a Kuba Day it's a Blue Nation Day ngomhla ka27 ku November so ku next week ke bakwethu kuzodlula loluhlanu ngalo leya olandela lapho bafowethu ngiyacela mawuse egoli kona amaphethelo phuthuma uze kwaMayimayi uzoyithengela iCD yakho ngolosihlanu mawuse workshop phuthuma uma usemakhaya xhumana nenduna noma thi ukuphi xhumana nenduna noma thi usegoli ungafisi ke workshop xhumana nenduna noma thi uodile woza uzoyilanda nje bukhoma uzozwa nawe ngolosihlanu ngomhla 27 ukuthi umhlaba wonke uzobe uzamazama ungaphuthelwa ke nembila yeso lumsila ngokuyalezela ngiyabonga kakhulu.